Sanibonani bafowethu, uduma kahle lo maphathe fika ngengoma yakhe. Uthi uqhubule siyangena isigwenya mkhonto njengedela kuphi. Bathi kulahleka kwesoka kubuzile entombini. Kulahleka kweshimana ukuze umakhelwane. Bafowethu ngimibingelela nje ngimlethele umsebenzi omusha okaduma kahle. Uzophuma futhi ngaphansi kwenkampani kaduma kahle entertainment. Umsebenzi wakhona ke i-EP. I-EP ke abaningi abathi ukuthi yini lokho. I-EP izingoma ezingaphezulu kweyodwa ezingaphansi kwezinhlanu. Sikwenze lokho ngesimo sokuthi ke sibhekene nayo corona virus esibhekene nayo, so asikhona ukuthi thina sesikhipha umsebenzi ophelele ngesimo sokuthi isikhathi sokusebenza selesincane. So futhi ngicela ukuthi ningeseke kakhulu lo msebenzi engizowenza. Ngilethela wona mhla 28 yona kuyo lenyanga le. Ngizona sisakhona nje kakhulu ukuthi ke njengoba kuze ingoma ezine asizukwenza ukuthi kube nama-CD mhlawumbe esitholakala nasey'tolo izotholakala kuma-downloads. Kuzona zonke nje iy'ndawo lapho downloadwa khona izotholakala khona kuma-Apple no-Spotify no-Deezer zonke nje izinto ey'fana nalezo kuzotholakala kuzona kahle. NgoLwesithathu